Ngabe baba uchaza kuthini? Kuzofanele ukuthi ungene umenzi eqhube umuzi womfowabo. Ngiyaxolisa Nyamboza. Lokho kuyokwenzeka ngifile baba. Phumule baba uMthethwa ngoba ayidlulanga emhlabeni ngoba kwakuyingozi yemoto nje. Kwaqaqwa amasondo emoto yayo. Hawu. Yasidlula kanjalo-ke emhlabeni. Ngabe ubani wayengenza isenzo esifana nalesi? Ngiyaxolisa baba uMthethwa kodwa Nyambose kule game umkhonto okwazi ekhaya. Awunayo inkinga yendlebe. Uzwa kahle. Ngithi kuzofanele ungene unamnisi. Umzalise indlalifa yala koNyambose. Kodwa uNkulunkulu wami, baba, uma ngingabuza nje, angithi ubaba usakhumbula ukuthi mina sengasindiswa. Awu, phela kuhle kakhulu lokho ngoba uma usindisiwe wazi kahle ukuthi iBhayibheli lithi lithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zande ezweni. Kashonga. Baba. Ubaba wangibizela phezulu. Ingabe konke kuhamba kahle nje? Nkosikazi. Yebo. Kunento engisafuna nje ukuyibuza lapha wena. Hayi baba ngakhululeka buzi. Ngabe kukhona into enake nayibanga noBhekumuzi ngaphambi kokuthi ahambe emhlabeni? Dingisoyo, ukususela konke lokho. Baba mina ngikaze ngalwa noBhekumuzi. Kanti futhi mina ngisoze nje ngalwa ney'ngane zami. Kwenze njani Nyambosi? Uyazi Mntimande, isangoma sithi uBhekumuzi wabulawa. Boss, baba, ususelaphi lokho? Baba kanti umusa uBhekumuzi wabulawa ingozi yemoto, wabulawa umuntu. Nkosikazi, yehlisa umoya. Ngizokulungisa konke lokho. Kuthiwa amasondo emoto kaBhekumuzi aqhaqhwa. Kodwa ngizokwenza isiqiniseko ukuthi umuntu owenze le nto ngiyamfuna ngize ngimthole. Uma sengimtholile ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngisho nangelilodwa ilanga angacabangi ukuzodlalela emzini wakweNyambose. Baba, ngiyacela mase ngimtholile lo muntu ngifuna ukumbheka ngqo emehlweni asho ukuthi ingane yami wayebulele ngesihluku esinje. Khululeka, ngizokwenza njalo nkosikazi wami. Ngizokwenza njalo Mntimande. Ngizokwenza njalo nkosikazi wami. Uzofunda isifundo. Yathi make nginyenyela futhi ngiyakhuleka ukuthi menza angayivumi yonke le nto lena yabani. Mntanami singazi. Uyamazi phela ubaba wakho ukuthi unjani. Khanda liqinile. Ayi ma. Sekuyabonakala khona. Kodwa nje mina angithembi. Angiboni nje ukuthi menza uzoyivuma yonke le ndaba. Phela uthathele inkolo yakhe yobuzalwane wayibeka la ekhanda. Angiboni nje ukuthi uzovuma ukumngena. Yathi make ngiyakhuleka ukuthi vele angavumi. Sasike. Siyashona sandla sami. Ngisaya ngasemsebenzini. Menze indodana. Uzothumela uSipho ukuthi ezokulanda, ne? Kulungile Nyambozo. Sale kahle. Hambe kahle baba. Umenzi aningi ngale ngale khishini uncede la ulekelela usikole wakho ngale nqwaba yezinja. Khululeka ma. Indawo yokuwasha. Hayi kulungile ma. Ngizomsiza. Awusho ngesikhathi sakho. Kunjani kusemsebenzini sport langashisa nayo. Hayi wena sikwiza sami. Akufani umuntu uyazama. Uyabona sikwiza ayikho into ebalulekile ukwenza umsebenzi oyiphupho lakho. Hayi. Bese bakutshelile. Bengitshela ukuthini? Obani bona? Ngisho baba ukuthi bese bakutshelile ukuthi kumele ungene. Ya, eqinisweni bese ngikutshelile. Manje wena uthini ngako konke lokhu ngoba waphila futhi inkolo yakho ayivumelani nayo yonke le nto kuhambisana nje. Ivumelana nayo baba. Namnisa, kufanele siyenze le nto for lo mndeni. Behlangene. Nakuba ngibona umuntu ongathandana nawe, hey. Lalela sithando sami. Kufanele siyenze le nto. Lalela nawe. Usikoni wakho. Akusiso sithanda sakho. Uyangiva? Hamba ngishawa wena ngizoyisho. Awu, awu Philip, ungaze uthele ngezibi. Amadoda avukile ahambile ofuna umsebenzi. Ukhamisile ubhizi ukuphuzana nale ikali zakho. Kuzodliwa la ekhaya. Kodwa lokho akushanyelele. Bayavuka abantu ekuseni amadoda angangawo, amadala angangawo, ahambe uyofuna umsebenzi. Ukhamisile ubanga isidina la. Wazi kahle nje ukuthi mina ngiyami esikoleni. Umsebenzi wamanje ufuna abantu abafundile. Ufuneka no-connection. Ngiyowuthathaphi mina u-connection nje? Usile. Wena usile. Ngoba uyakwazi ukuthi uthole u-connection wokuphuzana nale ikali zakho thina silale ezingadlini. Aha. Konke kumayelana nale ndaba yalesikali. Ayithi ngishiye. Ha, futhi akuhamba vele. Aha, sibotho lesi. Ayazi nje. Iziphuzana notshwala bakho. Nkosi, yazi bengibuka amafayili lapha. Ama-sales kusekhona uNtshangase. Ama-sales ebephezulu, imali incane. Manje ama-sales aphezulu, imali isinkulu. Angazi kwenzakalani. Hey wena mfana. Awusazi ukuthi uma ungena le office fanele ubingelele. Uma uzongena ngokuphapha kanje uchaza ukuthini? Hayi, ngiyaxolisa baba. Uyiphutha. Awutshele mina. Ngaphambi kokuthi uBhekumuzi afe, niyena bangani naye. Akwazi sibambe lutho noBhekumuzi baba. Pho umbulaleleni? Baba ngathi nginephutha likhona la uBhekumuzi befana nomfowethu. Makhupho, akusona isilima sakho wena. Yes, anyo yokhohliswa wena manje. Baba, ngiyafunga ngiyagomela. Akusobe ngenza into emndenini wakho. Bhekumuzi befana nomfowethu. Noma ngabe yini baba oyizwile. Angikwazi ukukhuluma ngani. Ngiyaxolisa Shubane. Ngicela ukuthi uhambe uye lapha nekhaya. Kunalo mfana uMizi. Ukuthi nje ukumbonisa indawo. Khululeka hamba. Okay. Lungile. Awu, dingizwayo. Yebo madoda, likhulile iqhawe. Awu, shobane mfowethu mehlo madala. Uyasho baba wakho ukuthi ukhona. Ngithi ngizokulanda mfana ngikhipha siyodla inhloko mfana. Nyama yamadoda. Hawu baba ubeseshilo ukuthi usendleleni lezi. Oh. Eh ingakho sengime ngomumo nje mfethu singahamba. Kodwa ngilalela. Uzoshayela wena. Ayi mfethu sengiguleka isibili. Ha, khuleka mfana, khuleka mfana. Sohamba ngeyami. Hayi, kulungile. Sihambe sodla inyama ndoda yamadoda. Yebo ngihlale nje kanje. Hawu, baba siyabonga. Bafundi baseligugu ethejem nasempuluze mayflower ngiyawuhlangana nabelofele silindile lapho bayobe bangilinze khona. Awu makoti, uchama usuphethe ikhiye ubangisephi? Bengithi nje ngake angihambe ngibahlola ekhaya. Yabona-ke le ndaba yakho izosichatha noNyambosi. Uyazi akafuni iy'ndaba zala ekhaya zihambe zigcwala yonke le igama. Akusinjalo make nithi ukuthi bengifisa ukuthi nabo ngathi bangangibonisa kule nkinga lengibhekane nabo. Khumbule make, basebantu bakithi labantu. Hhayi-ke, mina ngisho-ke, kukho engizokusho, kodwa ungahamba. Ngiyabonga. Usheshe ubuye-ke ndodakazi, uzokwazi ukubeka amabhodo. Kulungile Mntimathi, ngiyabonga. Hambe kahle sisi. Ngiyabonga. Leto tinsuku tebumatima entsandvweni anoma sengalala ethuneni ngemathamba amhlophe maye ngifunga bhadlabhadla amatshe amhlophe lingaduma lingithathe. Kodwa lalela. Umntwana wethu wazalwa wabiwa wena. Lento lena kumele uyenziwe. Nobhekumuzi uyojabulela lento. Ajabule shobane. Awuvunyuza ngajabule ukuthi ngibathe nonkosikazi wakhe ngamalanga. Menzi. Lalela. Ungayenzi lento. Uzohamba. Aye kwaNhliziyo lomisi. Lapho ngeke ngiphinde ngibone. Ngiyathemba ke awufuni ukubheka. Wena uma ubheka. Ngiyakuzwa shobane mfethu. Baba. Okay. Akulungile. Nyambo siyangifuna ofisini. Hayi, ngizwamba nawe shobane. Anoma sengalala ethuneni ngemathamba amhlophe. Awusisi. Yebo bhuti. Okunye abantu. Yebo ngena. Oh, Nkosi yami. Ngane kafuthi kunjani? Hawu njani ngane yami? Uyaphila? Kasize bo. Sase sajabula ngivakashile wami. Wazishisa la endlini njengoba namafasitela. Kuyashisa mntanami. Ewu. Ehe. Hawu. Hawu, MntakaBhuti. Nkosi yami. Angithi wena mntakabhuti uhamba ngalonyonyovu emoto. Hey, uthi makushisa lunye obandayo. Hayibo. Uthi makubanda bese lunye okushisayo. Kodwa baba lomncane hayi ngeke. Hayi, phela le moto mina ngayigcinanga nelo mnyonyovu aza ngalo umntana. Ngagcina kusakhona umkhwenyana. Oh, Nkosi yami. Awu umkhwenyana wethu bakithi. Hey. Siyaxolisa kakhulu. Usethukele. Sorry mntanami. Siyaxolisa Sorry, sorry. ukuthinuka Yebo. amanxeba besingacondile. Kodwa-ke isibomvu soyaphula sixolele sixolele. Akusinjalo baba omncane. Nedi nje ukuthi nginenkinga lekhona. Ungazongitshela nje mntanami ukuthi ngoba sekuhambe umkhwenyana wakho sekuphelile umenzo usuzobuya la ekhaya. Sebenze nje. Kwenzakalani khona? Cha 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 Mvuleni. Hayi. Kuthi nje soloku Bhekumuzi ahambile emhlabeni baba lomncane. Nyambose yena u Khuluma mntanami, kwenzakalani? Baba lomncane nawe Andi. Khuluma khuluma khuluma. Nyambose yena ufuna ukuthi mina ngenwe ngumenzi. Hawu. Ha. Hey, kuyinto enhle kakhulu leyo. Umqondo omuhle loyo. Ungakhali mntanami. Kodwa Kuyinto enhle. Howe. baba lomncane mina umuntu le bengimthanda ngibhekumuzi umnikati wenhlitiyo yami yena yedwa. Angimthandi menzi baba omncane nawe andingicela ukuthi ningiseke. Hayi, yehlisa umoya mntanami. Kulungile, sizokuseka. Sikuseka kakhulu. Ya. Kusasa ekuseni ngovivi. Sophuma siye lapha kamthetho. Ngifuna ukumbuza nami ukuthi wenziwa yini ukuthi afunele abafanyana bakhe ukuthi bashintshane ngomntanami. Ubona kahle umntanami ukuthi muhle kanjani? Hayi, azodlala nje umthetho. Sisanganiswe imali. Mbuzi. Yazi, hey, ngane yami, ngane yami, ngiyacela. Ngicela nje ungigcwalisele nje ngo-15 rand nje. Ukuthi ngithole nje isikali. Ngikwazi ukuthatha amandla. Kulungile baba lomncane. Ndakuniketa i-15 rand. Hayi, Awu. akazothola nendaba u-15 rand. Awu. Sikhuluma into ebalulekile wena ufunana nanesikali. Awu. Leyo mali ekazokunikeza ngayo Awu kahle. umntanami eyokuthenga Awu isishebo. kahle, Asinasishebo awu kahle, endlini. Mvuleni. Cha bhuti ngeke. Awukahle mngani. Kufanele sidle bhuti. Wobo Mvuleni. Kumele sidle. Umshibo Andi. Ha, Baba lomncane nawe 15 rand yakho ndayithola. Hawu, ngiyabonga kakhulu mntanami. Andi Kulungile mntanami besoba yini ngaphandle kwakho. asambe ke Mvuleni siye etitolo siyothenga umshibo. Usambe mntanami. Wola. Sidaba lesi. Ngingakushiyi, ngingakushiyi. Uyahamba futhi nawe. Sorry. Baba, ungabe khona konakele? Hhayi ndodana bengifuna nje ukubona umakhulu eyedwa. Oh, hayi anginankinga baba. Uyazi baba, ushobane ungithatha endlini, uthi nje ake sibone indawo. Hey, cishe wasibulala ukudla baba. Okunye baba engikuqaphelile ukuthi ushobane uma ebizwa wena isukumela phezulu. Hawu kanti nawe uyabona ndodana uma ungenza njengaye ungathola iy'busiso kimina uyitholela kumveli nqamu uqobo. Hhayi ungakhululeka mntanami ngisale naye ushobane. Hayi, kulungile baba. Sorry. Mangabe lokho kumayelana nesimo sayizolo. Unawazi baba ukuthi akusoke ngahetha umntwana wakho. Benguze befana nomfowethu. Ayikho into embi engayenza kuyena. Eyi ngiyazi Shobane. Futhi ngiphatheka kabuhlungu ukuthi ngize ngakubeka isandla. Ngikubizele khona ndodana ukuthi ngizoxolisa kuwena. Hayi, ngizwakala baba. Sonke amaphutha siyawenza. Ngicela ungiyele esangomeni. Ngifuna isangoma singitshele ukuthi yini engayenza ukuze ngithole umbulali womntanami. Hayi, ngizokwenza njalo baba. Uma sengithole la ehhovisi sengishayisile ngizobe ngikulinde lapha kwami. Nkosikazi wami ufuna kabi ukumthola umenzi wobubi. Ngizwa. Sengonze ngeminye sishwaba anjengenja yencasivalo angidliwa ngumzwa ngethwa yengane umhlolwa usekhaya asengibaphule etinyangeni ngihlahlule kubabholofiti bafakazelana ngesandla semvelo lesingihamba ngawo umshosha phansi nkosi kuthiwa nginjenje kulo mhlaba ngibulawa sihlobo sami sesingihambela etinyangeni singivumela ngithi cishe maye kuthi uyaluma uyaphupha. Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.